mina ngifuna ipipi ilona right ilona engena kahle hayi lezi zandla zakhe ezinkulu ngifuna lona liyathengwa ngifuna le angifuni lele into manje usukulaxaza nomfana ngokwenza isilima angiphela uyazi usuyalaxaza nami ngifuna ngilaqaza indlela akulaxaza ngayo ngifuna ukuzwa kona lokho kulungileke kodwa kasambe ke sothenga ngisofuna ipipi awuna inkinga wena sizilongeze uzwe ngifuna lela ngempela uzenzelani ubuzenzelani into esense ubuzenzelani lezi zinto ubuzenza pho imani wo imali yakho bengidla shuthi bengidla ngalo imani Ngithi kuyidinga uhlezi thothobele lapha endlini ungazi kuwe uphathi manje kwenza lo uzenza mahala ngithi uhlezi thothobele lapha nje imina ngwanakho ngifice thothobele uhlezi thothobele lo hlazelela lapha endlini ephuza uphuza imali aba yami uphuza imali aba ngikhombisa abantu jwayela kakhulu wena ufana ufunda abantu wena kumele ufunde abantu wena kumele ufunde okay bafethu yabona-ke mina enye solution enganizela nayo la ukuthi yabo ngiyafina sabantu besilisa ngiyazi ukuthi lento ubafu angayijabulela mhlambe yabona manje ngoba yambofuna ipipi wena ufuna ukuhlukana naye mhlambe maningavele-ke nishaye nje threesome-ke ngivele nithandane nibe isithembu nje salomjida okungcono bungani umjida wena bungasho ngani usisifebe wena khona umjida omuhle nje. Hello sanibona unjabulo lo King sanamukela olunye uhlelo leVumani Films namhlanje sivakashela usisi bengicela ukuthi nje ungichazele ukuthi yindaba usivakashele namhlanje ukhetha ukuthi uze la kuthina bebangaka abantu sizokubhekela udaba lakho ulethwe yini la kuthina. Yebo ngiyabonga ukuthi ningamukele ngilethwe inkinga yami la enginayo inkinga yami nepartner yami ipartner yami sinesikhathi sithandana ne so uyintombazane njenganami and ngithathekile kuyena ngalendlela le ukuthi angisakhona ukuthi ngamukele ukuthi ngizokhona ukujolana nomuntu wesilisa ngithatheke ngalendlela so inkinga esekhona usethanda abantu besilisa manje iyona into engisusayo le usethanda abantu besilisa kakhulu uma ke wena umthole engajoli anginayisho ukuthi bejola noma bengajoli yini but mina bengasajoli vele okay but into yethu ibi exist ayisebenza like serious nihlangana apho ubani futhi owashela omunye uyena usisi wangishela ngamthanda nami ungakazi ube kuyona lento le yabantu besimami kuvele nje kwazenzakaleni ngathini indlela bengiphatha ngakhona ngandlela nje abayiveza ngayo kumina ngabona ukuthi no sengazi ukuthi uthando la lento engiyifunayo uthandweni yona into engizoyithola kuyena because indlela besixoxa ngakhona indlela besenza ngakhona izinto nje beklasha so ngagcina ngibona ukuthi no ngcono ngiphile lempilo le ngayibona i-right kakhulu mina akubanga nje weird nje kuqala nje ukuthi nje namhlanje ngishelwa umuntu wesifazane nje into engayazi mina ngazi abantu besilisa nangosuku mhla uqala uthi hayi namhlanje ngiyaqoma ngicela nje ungichazela nje alright uqala kwakhe ngishela yebo ngaba nalokho vele cause emjolweni bese ngiphumile cause ngijole kakhulu ngijola kakhulu nje labantu besilisa saxhaphazana bangixhaphaza nje impela ngaze ngabona ukuthi no cha khuluma iqiniso nje yazi ngikuthandela ukuthi saxhaphazana umuntu bangichaphaza okay saxhaphazana because besenzani ilima mos ngaso sonke isikhathi bengibona ukuthi senzani ilima la kahle kahle ngicina sengizizwa ukuthi no ngi-out ngahlala phansi ngibese ngayeka nje umjolo kuse ngisahleli kanjalo ke kwaqhamuka nangusisi hawu cha lo sisi lo wangithatha nje impela nje izenzo wangithatha cha ngicina ngithatheka ngifuna mama ngathatheka like ngazizwa nje ngi-right ngalendlela le ukuthi ngicina ngasana ndaba nomuntu wesilisa ngiyabona ngisho ukukhuluma ngaye ukuthi unesmile uyamthanda ngempela ngiyamthanda shame manje useyakujikela yeah uyangijikela manje wena usola ukuthi mhlawumbe useqomile khona ukubonile yini eyenza ukuthi azakhulume kanje nawe akutshela ukuthi manje usefuna ukuyozwa lento obuyizwa nike naxabana mhlawumbe ya indaba iyaqala la ekuthenini ngirealize ukuthi engazuthi sekukhona okukhona kunamajida nesiplomele nawo benginama text bengaqondi kahle efonini yakhe
so ngingaqale nje kwayinto engiyithulayo nje ngiyibheka mina ngiwani ngibheka ngathi mangiqhubeka isikhathi ngabona ukuthi no la akusekona ukuthi like amajida wasibloma sonke sebeyajola labantu laba kwahamba ngathola ke ivideo ukuthi no labantu laba bakhona ukushutha beyikhiphile endaweni thizeni ngathi uma ngimbuza ukuthi na how usibanibani wenzana nabo ngixolisa ngikwazi ukusho amagama abo ngaje sakhuluma nje naye wangitshela ukuthi ke nabe ufuna ukuzwa lento le nami ngiyaziyo nje efonini yakhe nginabo proof ukuthi labantu laba engikhuluma ngabo bathandana nabo because kunezithombe efonini yakhe engayithola bekhiphanile bona bawuthu nalo guy lo and lezi thombe lezi zikubhini ngayithola kubhini ngathi uma ngabe ngiyilanda ngambuza ukuthi hawu lezi thombe lezi kwenzakalani awukephi yabo sabasaxabana nje impela kwacaca ukuthi akafuni nokungizwa afuna ukungilala indaba yami ngitshela ukuthi ufuna ukuzwa lento le engiyaziyo nama ngizwa wangigcina sengigoqe ngokuthini wathi nawe yazi amafoni yazi ama-AI ukuthi siyakhona ukuthatha into engeyona sihlanganise ibe yiyona ngathi mina akwazi kodwa ukuthi ungahlanganisa nomuntu engimaziyo ngingcono ukuthi mhlawumbe ukhuluma nomuntu engamazi lento le it's real wathi no it's not really wahlanganisa but ke kubuhlungu umile entweni ukuthi ke fine ke uyaqhubeka ke nama guys because uya enjoy kuba nama guys ukusho ukuthi ngenzeka ukube lento ayiyona i-AI into abeyenza ngempela vele no akusiyona nginisho akusiyona manje my sister kuphatha kanjani nje mfethu ukuthi umuntu wakho thebe senini iminyaka emingaki sina 3 years na 3 years dalomuntu usenza izinto ezikanjena mfethu ukuphatha kanjani yonke nje lento ngiphatha buhlungu kodwa ngiphatha buhlungu because yazi ukuthi bese kuyithemba bese ithemba lami because ngimthandile sangifuna uqaba manga ngimthandile dawe yasenza ngakhona izinto enjoy yonke into besenza so mawuthi enjoy like ukwenze wakhohle umunye abantu besilisa nje like bu enjoy nje enjoy yonke into mina ngoba ngichaza nje bengi right ngayo ngicela ukubuza ubani indoda la phakathi kwenu nobabili ngenzela ukuthi mhlambe ngisho sefika la ngazi ukuthi yabo ngizokhuluma kanjani naye ingaze ngithe imama eyomuntu azangishaya yebo lo uyena indoda oh right ayibafu mfethu ngicela ukuthi usilandela yena my sister ubafu cela ukuthi uhlise umoya mayifika lana into engizodinga kwena ukuthi ukhulume konke unjani apho njani ngiyaphila unjabulo lo King from Vumani Films siyaxolisa ukuthi sifike namakhamera kanje kodwa yonke indawo la sihamba khona sihamba namakhamera sibizwe usisi cela ukubuza ukuthi uyamazi ngiyamazi yena but ngiyaxakeka ukuthi nedoda wenzile othabiza amakhamera ngixaka lo doda wenzile uthowala cha ngizocela ukuthi nje wehlise umoya kancane yabona kunodaba afisa ukulikhuluma ngawo njengoba nje silana usibizile ukuthi asikhulume nawe because anisakwazi ukuthi nibe ne conversation nobabili so sizama ukuthi siza mayelana nalokho so ngizocela ukuthi wehlise umoya nento ekudinayo nje uthi ukwehlisa kancane mfethu ngicela ukuthi simdedele athi ukuchaza akutshena ukuthi uzeleni la usibizeleni ngoba nokubizeleni la cela ukhulume naye seno sami right ngiyambona ukuthi njani eliyeke le athishudeleni ayizosiza njengamanje hayi ngazuligulela uyamgulela ulungisana ufuna ukulungisana ngidlalele ngikhulume nawe ufuna ukulungisana into engibizele yona la ngibizele inkinga lesinami nawe ngikubizele ukuthi silungise indaba yami nothando lwethu bengeke lento sikhuluma endlini noma vele sayikhuluma endlini nje bebe manje uma usayikhuluma pho escape isidingo salokho udlanga isikhathi sami awufunanga nje ukuthi nento eningi abe kumele ngizenze mina udlanga isikhathi sami ngimele ngizenze mina yazi unxeseni uniphazamisa ngiyacela ukuthi noma ngathiwa ngokusazi sonke istory sengiyawazi uhalf waso kodwa noma ngathiwa ngifika ekuthenini niyahlukana akunokwazi nje ukuthi nikezane isikhathi nikhulume just ukuthi nje kube naleyo closure leyo umuzi ukuthi uthini noma ngathiwa awusayishaye ngaye awusamdingi ukuthi kumuzwe ngiyakubona ukuthi ngathi ucasukile ngazi ukuthi ucasulwe yini kodwa ngicela ukuthi umuzi mfethu
ngicela uqhubeke ukhuluma. Alright, sami into engibizele yona la. Ngikubizele indaba yabangani bethu. Le ngakubuza ngayo ukuthi na uyajola yini nayo. Wangitshela ukuthi angijola VIR and uthando lwethu lokwenye level njengamanje lengingayijwayele engingayazi futhi. Uchaza uthini mothi ku-level? Chaza uthini? Awungibe esithombeni ngathi mina kwenye indawo nokwenye indawo. Awungichazele. Right. Into yami nawe isathini? Saqhubeka isa-right. Ini right? Ngiyakutshela mina ngathi ngiphumile mfethu kuwena. Awungicaciselanga but Ufuna ngicacisela ngandlela yiphi? kumele ngicacisele Ngandlela yiphi? Ngandlela yiphi? Angikugoqanga ngakutshela. Wongigoqa phela. Ngathi mina ngiphumile mfethu kuwena, ngiqhubeka nempilo. Akaze ungitshela ukuthi uphumile kumina. Ngakubuza ngabangani wangitshela wena ukuthi na akuyona into eyikhona leyani into ewayicreate wena. Oh. Manje lokho wawuthi ubonile wena ungaboni ukuthi kuyakhuluma. Azange ungitshele ngakubuza umuntu wami that's why. Nawe ngazi ukuthi siyakhuluma ngangazi ukuthi na sesixoxa ngezenzo. Hayi shuthi cha usidomu bo. Cha usidomu weshuthi hayi usidomu. Hayi shuthi usidomu. Cha shuthi usidomu ngempela. Yazi ukuthi ngendlela ehlonipha ngayo. Ngendlela ehlonipha ngayo, ngendlela ethanda ngayo. Angimisele ngezinto wrong. Hayi ke suyiqalile yabo uyiqale khona la into wrong ngokubiza into babizile lapho uyiqale lapho into wrong yakho. Ngibabize for ukuthi basize thina basize thina noma basize wena soba uthu. Hayi mina ngisho ukuthi ngifuna usizo anzanje nje ngize isho ngifuna usizo ngiyakubona selidinga usizo. Mina bethi yazi ukhala ngani my sister? Ukhala ngokuthi ufike engajoli eyithandanela futhi ekade esesimeni sokuthi ubethandana nabantu besilisa wena wamgqugquzela ukuthi like manje abantu besimame yabo ba right angakwazi nanokujola nabantu besimame waze naye efika kulelo zinga lokuthi azabe nama feelings for wena. Na wena ekugcineni usuthi manje usufuna abantu besilisa usuyamshiya yena. Yona into emstressa kakhulu ke leyo ngesizwe. Ngamgqugquzela ngayiphi indlela? Ngayiphi? Wangigqugquzela ngayiphi? Wangigqugquzela ngayiphi? Zonke izinto ebesizenza endlini. Ushaya yodwa nje mfethu. Ngeke ngikwazi ukuthi ngicacisele nga one by one but lokho engishoyo it's enough. Aw. Ay sorry ke mfethu ngalapho mina ngiyamove empilweni. Ngiyamove empilweni mfethu ngiqhubeka phambili nempilo yami. Isikhathi sakho Hayibo angizange ngisicele phela isikhathi sakho mfethu wena wani yami nesikhathi sakho sicela. Ngizange isicela. Kanti ngalesikhathi umshela wathi Hayibo ngangimdlalisa naye wabhayiza ke naye endlela abhayiza ngayo. Naye wabhayiza indlela obhayiza ngayo. Chaza uthini? Isikhathi u3 years ongidlalisa. Ngiyajabula ukuthi thibele lapha endlini uhlezi uyivalela lokhu ngitshela ngengane yakho le nobaba wengane yakho ongayondli. Imali lokhu thithibala lapha endlini. Uhlezi uyivalele nawe lento imani my sister uyazi ebhlungu lento esengizwa manje imali ungitshela ukuthi yena wazi ukuthi wena awukazi uthandana nabantu besilisa manje indlela osukhuluma ngayo wena uthi bumenze isilima shuthi usukuthandana nabantu besilisa. Wena bebona nje ngifika nabendlini. Ufika bebabona nje endlini. Bebabona nje endlini angibone ngihamba ngiphuma ngiyabona. Hawu. Kanti yana bava bamphuphu yini vale amehlo. Angithi phela yena angithi bazi ukuthi umfowethu nje wena. Angithi phela iyona lento ebeyenza ukuthi bungani umjida wena bungasho ngani usisifebe. Wena khona umjida omuhle nje. Ngibona umjida omuhle nje wena. Hayibo ungazolingana. Hayi cha shame awusile impela. Futhi ngiyosaphinda uphaphama. Ngiyusaphinde phaphama. Cela ungeke yezwa cela ungeke. Cela ungeke. Cela ungeke. Ngicela ukuthi wehlise umoya yezwa. Ngisazobamba wodwa. Imani mfowethu uke wamthanda wodwa? Angikaze ngimthanda. Ngiyamtshela naye. Isikhathi sami sidangaka. Isikhathi sami sidangaka. Mfowethu ukwazi ukudlala for 3 years. Bengisincengile ngesikhathi sakho. Bengisincengile ngesikhathi sakho. Ubuzenzelani? Ubuzenzelani into ezenza? Ubuzenzelani izinto obuzenza pho? Imani imali yakho bengidla shuthi bengidla mahhala. Imani udla mahhala. Bawusisindile ubuyidinga uhlezi thothobele lapha endlini ungazisho kuwe uphathi imali wenza lo zenza mahhala. Ithi uhlezi thothobele. Uhlezi thothobele lapha nje imina ngwanakho. Ngifike thothobele. Uhlezi thothobele lo. Hlaze lele lapha endlini ephuze. Uphuze imali yaba. Yami. Uphuze imali yaba. Yami. Mfethu imali manje wena vele u-relationship manje. Yeah, khona umuntu engitholile oright siyaqhubha impilo siyahlanganisa. Ubani? Manje ukhulumile naye mfethu wamtshela ukuthi awusathandi. Ubani?
nakho nje uyaphika ukuthi into osuzoyiveza manje lena mfethu lana. Ngiyakutshela nje nami ukuthi uyagula lo ikhanda uhleze Ungasho ukuthi ngiyaphila, ungasho ukuthi uhleze thothobele lapha endlini. Uhleze thothobele, uhleze thothobele vele. Thothobala. ungasho ukuthi ngigula. Ungasho. Sazokuhamba. Ngizokufundisa abantu jwayela kakhulu. Wena ufana ufunda abantu. Wena kumele ufunde abantu. Wena kumele ufunde. Ibo. Ngitshela Ima mfethu, ima mfethu. Sho. Babukile. Sazokuhamba wena. Buka. Ngizokucela ukuthi ehlise umoya, ngiyabona ukuthi iyacasula lento yeso. Ekugcineni angeke ukwazi ukuthi uforce umuntu ngenkani ukuthi akuthande. Lo sazoqhubeka sikhululeka wena relax. Be out nje of leave. Sowesibone nomuntu wamfethu. Mina lo muntu akho uzobona. Ngimthandani uzobona. Ngifuna ukubona ngikubekela ngifuna ukuthi ngizophelela laphi naye. Wena mina nawe sowesibone. Imali wena yini usumthanda kangaka lo muntu lo? Alright, uyazi uhlanganisa amaplani, uyazi ukuphanta nami ngiphanda. Ahlezelele embhedeni njengalo ongazi lutho. Awazi lutho, uhlezi ulele lapha embhedeni ukhala uphuza kuphela lento oyaziyo le. sazoqhubeka sizinto. Akwazi ngisho ukupheka umbona. Akazi ngisho ukupheka, akazi lutho. Lezo zinto uzibone nini? Ngitshela nami ungakuboni konke lokho ukuthi ngikwazi ukupheka. Bungaboni. Angithi ingakho ade ngiphuma ngihamba. Wabupheka ubewudla nje wena, ubewudla nje. Ubadloba. Ubewudla nje. Asisho ukuthi bungangiboni ngichithe eminyango. Musuqabelana manga, uqambelana manga. Ukuhlanyisile. Uyaqala ngokubetha konje. Ha. Phela angithi vele ukujwayela, ithi vele ungijwayela. Ngithi vele usudelile phela konke. Ngithi phela usudelile. Itotolo ziletholayo. Angithi phela usudelile so right. Yebo, and li writing. Le writing. Ngangitsheli. Ayiphelile odamnyama. Yabona mase kuzobe ngathi ngibangitotolozi kodwa ningahlanganiswa ngitotolozi la yabona nje. Iyamhlanyisa nje. Hawu ngihlanyisa kamnandi nje. Ngihlanyisa kamnandi. Uyaqala ukuyithola yini? Ya, ngisanda kuqala ukuthandana nabantu besilisa. Ngakhe nje. And ba right. Ngakhe nje. Kodwa ngicela ngizogcina la. Sazosibele. Ngiyacela Soke sibone. Imake manje lento usuyizwise yena ke. Excuse me, usumbalekela nayo lento usumzwise yona usumbalekela nayo. Manje ngithi ngiyabona naye ukuthi manje uhlanyiswa wena uhlanyiswa omunye umuntu. Asiyilungisa kanjani ke leyo nto ke because manje iyona inkinga la esinayo ke le. Ayihamba ufuna omunye aqhubeke nempilo. Hamba ufuna. Hayi so sibone uzoqhubeka noba. Uzabona. Benge ngisuke endlini ngize la ngizobhoreka la. Mina la hayi ubhorekile yabo kuba ubhorekanga ngaba uzanga la. Ukuba ubhorekanga ngaba uzanga. Uze ngoba ubhorekile uswele. Ingoba uswele ingakuze la. Yabo lo muntu wakho bazomnyeka nje. Maduze. Ngiyacela nasi. Soke sibone. Soke sibone. Yabona ngabe ngiyanibuza ukuthi senike nathandana yini kodwa manje sesuka ngivezela ukuthi vele akaze akuthande mfethu. Bakhuleka kunamanga. Ayikho into eshoyo. Ayikho. Wena yini obubona ngayo ukuthi yakuthanda? Yabo izinto besizenza ama-plans esinawo naye lo besinawo lo ushintsho ama-plans esinawo noma ama-plans enginawo ebenginawo wena abuhlezi ulala lapha embhedeni ama-plans ani buzowenza ngani lawo ma-plans buzowenza ngani lawo ma-plans buzowenza ngani ngoba yonke into efuna imali buzowenza ngani ngithi mina lawo ngoba mina nje nawe buzowenza ngani ngoba afuna imali ama-plans afuna imali buzoyithatha libe ulala lapha embhedeni uphuze utshwala usazobuyuzela kumina uzoyicela leyo mali yakushayela ngiyacala usho phela uqonda ukuthi imali ithathwa embhedeni lapha njengoba usukulele ngilela yabo ukuthi ngilela uqinisile impela ngilela but umqondo usukuphaphemile yabona imali lethu usunayo ubuphapheme umqondo ngabade wayibona lento yokuyima uyibona manje ukuba ukhona umqondo ngabe kade wayibona lento oyibona manje ubhekisisa usanayo yini wena sazobuza ukhothama la kumina wena ngiyakutshela ima sengiyakuzwa ukuthi ubumenza isilima kodwa ike yaba khona nje kodwa lemizwa yokuthi wena unokuzizwe ngathi umuntu wesilisa nokufuna abantu besimame noma kwayona leyo nto ubuyifake. Hayi kubele khona kancane kodwa nje kwaba into edlulayo. Mfowethu wena yini vele all of a sudden manje usuthanda induku manje nesikuhlanisa ngalendlela mfethu ukuthi uzubhambe kangaka mfethu.
Ingoba nayo uyayazi nami ngifuna ukuyazi. Uyayazi naye. Manje uzoyifuna ngaphizo nami. Yini khona inkinga yini ngalapho? Hayi phela shothi kube ibhadi lakho ke phela. Amadlozi ayena lahlile manje uzokwenza njani? Kube ibhadi lakho phela. Yeka kodwa mina ngikwazi yilokho sazoyeka. Hayi so ke sibone into. Sazoyeka. Benike nje. Ukwazi ukuthi ungafika ujole nami isikhathi eside kangaka ungiyekise umjolo. Angithi uyimpatha uyathithiza inkinga yakho ingoba uyathithiza. Nayo sobona usiboza. Yima mfethu suthi zonke izinto obuzenzeke na wena ubufake. Ayene. Sizobona. Shusi kahle kahle kade sedlalana. Sizobona. Wena sazokuzela kumina wena. Awukwazi ukuthi unganyikisa abantu besilisa mina. Ungizwisa lento ongizwisayo nikukule ongizwisayo busicabanga ukuthi nami ngizokhohlwa nje kanjalo. Hayi cha wesilima. Ngiyekisa kanjani mfethu? Yini ufunani kimi? Ufuna lento enginayo. Mina ngifuni ke yona mina ngifuni ngifuna lo yaziyo ngifuna mina ngifuna yona ngifuni lento nayo mina ngifuni lento nayo ungayazi nje bungayazi wazi kodwa sengiyayazi ke nami angithi nayo yazi usenjani nami ngiyayazi ukuthi injani manje khululeka ufuna le yakho yena mina ngifuna nayo akayithatha kuyena mina ngifuna le yakho ke uthi unayo nje ngifuna le yakho mina ngifuni ke thatha le yakho moyidini thatha le yakho sengiyazi ngifuna le ngiyaziyo yini lenye yakwenzani ngifuna le yakwenzani engayizwa nami ngifuna ukuzwa yona ke lento wayizwa yabo lento wayizwa ngifuna ukuzwa imali wena njengoba usuyitholile lento awusayiboni manje uphinde hayi angisayiboni chef so wena wokhaliswa yini ngoba usangifuna yini le khalisi yini le inzuthi ukhala awukhala futhi ngikhalelani ngangikhalelani wena empedeni uthi ngoba ngangifuna ipipi mfethu ngangifuna nale yakho iyabhora le nkomo yakho iyabhora inkomo ngangifuna ipipi wakhalisa kanjani ebhorayo ngangakhaleli yona ngikhalela ipipi lele ngangifuna ayile nkomo yakho ebhorayo ipipi likuhlanyisile wena lakubhayizisa manje my sister uthi nina ngalesikhathi nibhizi lapha nenza ucansi wena ukhala wawusuka ukhala ngoba ungajabule okhala ngoba ufuna ipipi ngangifuna lona bayiza konke nje lokho umqonda wukho uyabona nje ubona ukuthi abantu umqonda wukho kumina umqonda wawukhala wena ukhala kuze umakhelwane wezavula iredo mina nawe ngabe kodwa namhlanje usino ingoba angithi ngoba phela wena ungaboni ukuthi ngiyakutshela nje ukuthi ngangifunani ngangizokhalelani ngikhalela into engiyayo ngangizoyikhalelani inkomo ngivele nginayo ngangizoyikhalela imali kunento engayitholi la imali kanti benisebenzisani ngalesikhathi nibhizi lapha yana benisebenzisa ipipi mani business le into zini besebenzisa lokho esinakho imali manje mama uthi benisebenzisa lokho enakho mhlawumbe benisebenzisa ifoni ispoon iTV yini le nayo nithi benisebenzisa besebenzisa izandla nomlomo ukuze ni have yes mina ngifuna ipipi ngilona right lona engena kahle hayi lezandla zakhe ezinkulu ngifuna lona liyathengwa ngifuna le angifuni lele into manje uzokulaqaza nomfana ngoba kwenza isilima angithi phela uyazi usuyalaqaza nami ngifuna ngilaqaza indlela kulaqaza ngayo ngifuna ukuzwa kona lokho ngileke kodwa kasambi ke sothenga ngithi ufuna ipipi awuna inkinga wena sisi zilonge zuzwe ngifuna lela ngempela nalo liyafana nelinawo alfani ufuna mina liyavuka njenganalele liyavuka alali 24/7 mama hayi cha shutha ulazi ufuna ipipa ngithi ngifuna lona ngithola khululeka nje ukuthengela ngathona baba khululeka kumele yakhe kimi hayi shutha usazi ibhenki lami ngishintshe nephini izwanje ngithandana kanjani benizenikezana ngisho amaphini amabhenki yini inkinga pho yabona ukuthi uyangigoqa umuthi wena budlala la ungeke umuntu bengimkhohlisa ke uyazi nawe nje ukuthi bakhohliswa ngemali lapho uyabanje ukuthi bakhohliswa ngemali lokho kumele ngigcolela kumina ngiyambuka nje benge ngize ngiqashe ngiqosha ngani ngothoko yini pho ungilandelelani ungazi ukuthi imali yami igcwele kuwena mina ngikuthandi angikufuni sazongithanda wena sazongithanda kodwa sazongithanda khululeka relax nje baby sazongithanda mina nawe sazongithandana strong sazongithanda ngoba isilima sakho lesi sisazokushiya naso ngizokutshela sizokutshela ukuthi why sikuthanda sisazokushiya phela ngithi phela wena bakushiya ngithi bakushiya phela wena angithi bakushiya phela mina ngabashiya ngoba sengikhathele ngibona sengingafika wena wangishintsha umqondo ukuthi ngicabanga ukuthi wena yabo ngoba senginje sengazi wena ngazi wena ngeke ngisashintsha cha usilima impela wena ngeke ngisashintsha cha wena kanti umzwiseni angimazi nami utholeni indayitholile mina lelo khe ngilandele eduze ngoba ngiyamtshela ukuthi mina ngiphumile kuyena sisazoqhubeka mina sisazothandana
ungasibambi ngesishayana. Ngiyanibona indlela enisondelana ngapha ngaze ngigcine zinithi Yakhululeka wena uma kufuna uqhumpa mzoqhumpa. Yazweni yangicela lento ngibizela namakhamera akho. Mina bemplani uyikhipha nomuntu wami namhlanje. Ungilindile nje umuntu wami ungilindile. Nesho khathazeke kabi la ekhona. Imani bafethu Popayi. Hayi wena uPopayi. Ngitshela kodwa. imani kancane. Yabona lento isihambe isikhathi eside kakhulu. And isolution asiyitholi kanti mina yona into engiyifunayo. Mfowethu uyamuzwa ukuthi ukhala ngani. Ukhala ngokuthi usakuthanda ufuna ukuba nawe. And wena ukhala ngokuthi udinga ipipi. Uyasho ukuthi kuzolithenga ke ipipi. Yini manje inkinga mfethu? Angilifuni lethengwayo. Ngifuna lenzwe ivusela lona mina Ngifuna ivusela lona mina. Mase uyamuzwa akakisi ukuthi uthini manje. Wena mhlawumbe iyiphi ke manje enye into uyidingayo because uyamuzwa ukuthi uthini. And ngeke phela simphoqe ngenkani ukuthi afuna ipipi elithengwayo. Wazi lutho wena. Aba wena uyakhuluma ngoba wazi. Lo usezobuya kumina. Relax nje lapho. Uzobuya lo. Muthi relax yena umuntu kubabizelana ukuthi angibambele wena ngoba uyahlanya la ekhanda. Uba ngibambile namanje. Hayibo, yabona sethi ngifuna ukuhamba la manje ngingazihambela mina. Abangibambile. Yes. Sozoqhubha nje kahle mina naye. Relax lapho. Okay bafethu yabona ke mina enye solution enganizela nayo la ukuthi yabo thina sabantu besilisa ngiyazi ukuthi lento ubafu angayijabulela mhlambe yabona manje ngoba yambofuna ipipi wena ufuna ukuhlukana naye mhlambe maningaveleke nishaye nje 3 samuke ngivele nithandane nibe isithembu nje salomjida okungcono ngicabanga ukuthi mhlambe lokho kungasiza yabo because angithi ufuna ipipi ufuna lena yena ufuna wena ufuna wena yena okusho ukuthi ke indaba mase ngizama ukusiza lana yazi nalo ngiyaluza usizo lakho ngizonceda futhi ngithi uyamazi vele naloyo muntu lo uyathandana naye akuyena umuntu obheda kangako uzolala yena kodwa phela hayi ukuthi uzolala thina ngoba mina ngikhulula nephara iphara futhi ngizolala naye ngeke ngize ngikwazi mina ngimthandana uzomlala yena shothi kusaningi kusazokwenza okusho ukuthi siyavumelana ukuthi manje ngiyothandana nalomjida engithi uzomela simbone lomjida lo ngiyothandana nalomjida uzolibela ukungilandela nje yena kuphela cha phela umjida uzolala nawe naphinde futhi ulale naye hawu siza manje khululeka mfethu babona la muntu lo azomshiya lo azomshiya lo kabuhlungu futhi mase yini ekwenza ukuthi ube neshow ukuthi uzomshiya uyamazi lo bhuti lo uyamazi umazela ngiyamazi umazela esiphila naye umazela come on umuntu esiphila naye lo namuntu hayi shutha umazi ke shutha umazi hayi umazi ngamazi ungakamazi wena lafana usazomshiya futhi yazi lo muntu mhlawumbe seshintshile umuntu abanye hayi akakwazi bese ukuthi ungaba nengane emo 27 omama bahlukene sonke sisithanda umuntu ofikayo utshela abantu noma bengane abo 7 ungakwazi nalokho utshela abantu noma bengane cha uyaphenya bo cha uyayiphenya bo izinto ezikhohlisana cha shema ngiyakhohlisa bo hayi cha bakhohlisa bo wena ufike manje wena mina ngakhula naye ngiyamazi sokasibona still wena nje ufuna ukumnikeza ithuba yebo butha wena masiba ngiyacela ukuthi unikeze naye ithuba because ngibona manje ukuthi uyasangane ngenxa yakho usazomnikeza yona ngeke ngize ngimnikeze usazomnika sisi lapho ke nje ngihamba okay bafethu le ndaba lana siyivala kanjani le ndaba le siyivala ngokuthi uyavuma mfethu ukuthi lo mbono engifike nawo mhlambe singawuzama ukuthi uthi lo mjida mina ngiyakutshena mfethu amajida ngeke ngingajabuli kwamina engajabuli ukufika umama wami la ngitshena ukuthi baba ngicabanga ukuthi mfethu ede omunye umuntu ayibo leyona so nawe futhi ungafika mfethu just ukwenzele yena futhi ngithi wena uthona inkinga vele hayi ngiyamazi izovuka naye phela uyalazi uzovuka uzokhala ngiyamazi uzokhala ufuna ukuthatha indoda yami uzokhala ngisenasikhathi sepipi mina uzokhala ngiyangaqale ngiyangaqale yabona inkinga futhi wayi ngizokujahelana uzothi bese litholile futhi ahlanye futhi afuna indoda yakho yiphi yona uyazi na ukuthi musuthola into wayibona uyayifuna futhi kuba kuthiwa ngeke ngiyeke angithike lapho vele ngizobe senibambisene phela noyithu azondodeni yami ayi angizwa kahle leyo angizwa ke nje leyo okusho ukuthi kahle nje wena nje mfethu ngiphumile nje mina kuyena ngiphumile nje mina kuwena phela uya lo yeso
Izolo lento engitshela usazobuya lo. Usahlanyiswa yabo mfethu lento leyo mungabe usaqala ungayazi uyahlanya yezwa. Usazobuya lo kabuhlungu kodwa inkinga. Ngithandaza ukuthi engabuyi late. Ngiyamnika ivumo ukuthi akahambe engabuyi late kodwa. Okay mfethu ngithi uyezwa mfethu. Uthi uyakukhulula. Wenza okwenzayo. If ufuna ukubuya ubuye kodwa ungabuyi late. Angazi ukuthi ulate into yanini, angazi noma uzobuya yini. Ngoba isikhathi sami sifunwe yimina. Futhi indlu yami le. Yiyona. Wagcina kwindlu yakho. Bafu mfethu ngicela ungithathela usisi mfethu ahambe sizama ukuthi sivale uhlelo. Siyabonga mfethu. Siyaxolisa ukuphazamisa ihambeni lakho nendoda yakho. Mfethu. Awu njengoba ngixosha nje ngifuna ukubuyela kuwena manje sixoxe mfethu. Sikhulume nawe mfethu. Azizwe izinto ezikhulunywe lo muntu azikho right yabo. Angifuni ukunijaja mina ngokuthi wahamba wayothandana nomuntu wesimame kanjani. Ama decisions wakho lawo kodwa into ephuma emlumeni yakhe mfethu. Abona umuntu mase kutshena ukuthi uzobuya makuthanda yena. Yabona lapho ukuthi usuzenze mfethu. Weak wakhombisa ukuthi nje wena awulutho kuyena and akulula ukuthi loyo muntu loyo angaphinda kuhloniphe. Uyajabulela lendlela ekuphela ngayo kanje. Empeleni mfethu yabo le muntu loya asazothena kabuhlungu but i-secret ithi uzothena sengiphumile kuyena. Yabo ngoba sizobuya ngesikhathi ethandwa yena ingoba akamazi umuntu esifanele ucabanga nganani mhlawumbe ucabanga la eduze mina ngicabanga ukuthi ama bank account la khuma nawo a-ends yonke into ila kumina ngizombuka nje kanje and nalomuntu asina naye usazomshiya kabuhlungu futhi ilokho nje mina bengithi ngiyamsiza ngoba ngimthanda but mawukuthi use right akahambi ngizosana nempilo yami ngizomuvela on impilo kahle nje futhi. Yeah, kujwayelekile ukuthi umuntu abuye sekulate. Though kungabuyi wonke umuntu omunye uvela ngcono ancamela ukuthi afele ngaphakathi. But mfethu yabona njengamanje into engayicela kuwena into engacela ukukusiza ngayo nokucebisa ngayo ukuthi ungabisakhuluma lutho ungabusamncenga. Ukuzamile sibonile sonke umhlaba wonke ubonile ukuthi uzamile. Semhlabeni ke la khona bazojaja khona bazoncoma ungayinaki zonke lezo zinto. Phela wena ube right mfethu. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sami. Ngiphatheka kabi ukuthi akwazanga ukulunga ngalendlela esijwayele ukuthi kulunge ngayo kodwa mfethu ngiyathandaza futhi nami ngiyakholwa lokho okushoyo ukuthi kusazohambe kube right. No, sizoba right. Usahlangisa nje into ungayijwayele yazi nawe. Kwenzanga ngenye indlela. But angcono ukuthi uye endaweni e-right yabo. La yakhona usazojika. But yabo sengamukelile ne. Akamuva. Ngizomuva ngempilo. Babukeni. Siyanthanda kakhulu. Siyabonga ukunibuka usibuka nokusupporta nsuku zonke. Nibe nosuku oluhle.